Yebo. Ngimi baba. Ngithi angikwazise baba ukuthi sengiyahamba. Uzohamba kahle mfana wami, uhambe kahle. Ya, amalanga siwaphelile. Ya, hayi uhambe kahle. Ha. Igoli seyasidinga. Lisifuna la Usebenze kahle, siyakhona. uhloniphe umsebenzi la uyakhona. Hambe kahle mfana wami. Hambe kahle. Hayi ngizohamba kahle baba. Ubaba yena usalele. Ngisalele, ngisalele mfana wami. Usibonile isikhathi mfana. Oh. Baba konje malini ke egoli vele? Andikhathi uzuzenga malini, uzenga malini Thokozani. Ah kuthi ngeza ngokuhike wazange ngigibele iteksi kodwa manje ngifuna ukugibela iteksi. Ubaba uyazi ukuthi uma umuntu athengisa amabhodlela amabhiya lapha kwaSibu etavern bawathatha ngamalini? Ngoba uyangazi angiphuzi. Ngoba bengicabanga ukuthi mhlawumbe uma ngingathengisa la mabhodlela Ngizokwazelaphi mina? Hayi bengithi ubaba nje uyazi ukuthi mhlawumbe banokubanika malini laba awathengisayo. Hayi man bekumnandi yazi bekumnandi sisonke. Uhambe kahle mfana wami. Bekumnandi sisonke ya. Ey kubuhlungu mani kuhamba ekhaya. Ngathi umuntu angathola umsebenzi lamakhaya ahlale nani yabona sihlale sonke singumndeni. Kona kunjalo ngaba kuhle vele ukuthi ngihlale la makhaya. Hayi sengihambile sengihambile baba sengihambile Mgabadeli. Hayi bona bengiphatheke kahle net mane nje sebayasidinga le belungu. Yeah. Hayi sengiyahamba isikhathi sesihambile mfana wami. Hamba uyogibela, hamba uyogibela aze akushiye emateksi. Hambe kahle yezwa. Bye bye. Hayi ngizohamba kahle. Siyabonga. Ulale kahle nawe, ulale kahle, ulale kahle. Ulala kahle mfana wami. Bye bye. Bye bye. Oh nomama lapha eceleni kwakho usalele vele. Bye bye.